Siphinde sinamukele kwi-NUZ Dlangamandla TV bafowethu sesiphinde sabuya ke kuwo lo nyaka ka2026. Sawubona mfowethu uyaphila? Ngiyaphila futhi njani? Siyaphila mfowethu. Yazi kunodabula agcine lingaphelanga la mayelana nendaba yokuthi ungathandana yini nomuntu onengane phecelezi umuntu osenomntwana angazi kuthini uvo lwakho lapho mfowethu. Cha mfowethu ngeke ngiyenze nje into leyo mfowethu. Mina ngutshiya ngowami uma wengane mfowethu. Asithandani owamanje kodwa nje ngisamhlaba mfowethu. Ngiyohlezi futhi ngimhlaba. Yayizwa into leyo. Ngiyohlezi ngimhlaba mfowethu. Manje ukuthi ke mhlawumbe khona umuntu wesilisa komunye mhlawumbe osemlobole kuthini ngalo muntu oselobole umama wengane yakhe. Cha banenkinga phela mfowethu ukuthi angilobolele mfowethu. Uzomlobola ngathi angamshada futhi ngimfisela inhlanhla. Kepha uzokuzalela ingane yami. Ingane azoyizala lezayo futhi kuyobe eyami futhi. Uqonda ukuthini ngamanye amazwi uqonda ukuthi lena enina ayikho enough siyahlupha mhlawumbe sekumele ilanye. Izolanywa mfowethu, izolanywa mfowethu. Khuleka mfowethu. Cha bangisho ukuthi benza kawo bafowethu. Inhliziyo enhle nje ayiqhubeke bafowethu. Niqhubeke nondla ingane zethu bafowethu. Siyasho lokho sinihlabela uma wengane bafowethu. Abethu mase. Hayi ngizwa kahle mfowethu. Ungasheshi uphawuleke uma ukuthi usabangwa zidalwa.